Eyo bafethu ithopo indlu bathi langazana umntolo umshikilana ubose udla ngamandla malandula intombi singizeke noma ingenamali imali wena mfana ungaphuzi noma uphuza ulwandle uqobo kuba ngumfula ithelela khona bathi Mr how you call Mr smell so nice intombi zamkhotha umnandi ushukela we ma I'm with Yes boy. Sunday boy bayigama mfethu Banele correct nikala mfethu ngesonto ukhuluma namachera mangaki Ngizonga ke? ngesonto ukhuluma namachera mangaki Yo, 2. Yeah. Alright, yena la mfethu. 2 is a big number twana ne. Hello, I'm with. Aphindile. Mfethu. Ngizwa? Aphindile? Yes. Okay. So ntwana yami nangu bese aphindile la so do your thing ne. So share the mic like this. Ngisabo imic ibambe kanjani? Mokhuluma uyibeka kanje, mekhuluma uyibeka kuyena kanje. Share the mic. Ngishiya ke mina. Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Kamera. Share the mic bana like so mekhuluma ibeke yena kanje yabo isandla kusidlala. Bona ke manje. Das Pokopole, das Pokopole. Ay. Sin boy. Hey, mama ngalindela Ungalindela. Hey, yeah. So ingane suka kuyona sokilindela. Ay phela ngisuke ngitshelile. Suyitshelile? Yes. Hey ntwana. Okay. So mfethu skipha ngehlangana. No, hlangana. Yini king? Ay, angazi nami but ubhuti ngathi siyatatazela. Nekwawami ke. Okay, so ntwana yami. Umupha ba out of 10 mfethu. No, bangena inkingeni zabo. Kuba. Yena, umrate ngoba out of 10. Okay. Isinanyana. 9. Yeah. Where's another one? Another one. Okay. Yo angazi. Okay, ntwana yami kulungile but 9 is a big number ne. Okay, so mfethu umupha ba out of 10 umrate ngobani? 6. I see. Why umupha 6? Cause u6 umfanele yena. Akani mina la. Correct. So manje yabo uthi ntwana ngusengakhukha yabo 6 mkhulu boy. Khona wathola 1.1 lana kulishandise yami. So 6 mkhulu mfethu sengakwazi ukukhukha yabo. Oh, okay. So nginishiye ne? Hey. Ngisaqala iphepha kodwa manje. Okay. Ntwana unganishiye. 1 minute. Ngiqala iphepha boy. So bese unganishiye. No. Unganishiye. Yes. Okay, yazini. Ngikubuza ntwana ishiyo type. Safe. Yeah, type ya. Hey. Hey, again sapiam. Why ngawenza type yakho boy? Hey. Cause ngosu sapiam ngazi. Yebo. Correct boy. It's your boy Mr Uyuqwele. So ntwana uthi kunjani? Mangambuza yena ngaphi. Uza yena boy. Khulumande phela. Ucabuza una 16. Oh. Nami ngina 16. What's the cool? What's the cry? Yeah. As I'm best always be there. Ish. Akusenani. Itype yakho mfethu? No. Cha, akayona type yami. Why? She looks like a nerd. Look like a nerd. Man. He looks like a nerd. So no Joel. Tatazela. Je. So no Joel namaned. Akazazi maybe but So manje uhaga ngawuthola nje bese. no, cha, ngeke uthola.
Eish, ntwana yami. It's your boy Ndlovu mfethu. Thatha bonke, thatha bonke, Randy Magwinya bonke. Noma izolova zangikrasha engizobashaya bonke. Wena usenkani usemasapha buthini wakubuza uboss sonke. Mina nguNdlula miso nenkani sithopha ngizokuthatha konke. Khosi unyawo get left right uNdlu ikhekha lisike lonke. Atsike lonke. Elami lonke. I got it all. Elami lonke. Atsike lonke. Elami lonke. I got it all.